Ngani zakwethu sanibonani okankomgodola umfana udaba niyalwazi. Ake nginitshele nje iqiniso bese ngisuka ngihamba ngiyolala pheka umbhede. Injalo indaba. Uyabona inkatha ayinawo umholi kulo meya waseZululand ekuthiwa ubani uMashobane umkhonyovu. Lapha ya inkatha Freedom Party ayinamholi lapha. Uyena umuntu ozobulala inkatha ayiqede nya finish. Ngikhumbula silapha kuma by election eFryhead waphusha iphoyisa lapha ya efuna ukungena ngenkani la kuvotwa khona. Izolo kwimarch ebise baqulusini etshela amaphoyisa ukuthi angeke ezwe ngamaphoyisa ukuthi imarch ifuna ihambe kanjani. Ayengekho babezabalaza ayeseseswini izonina. Kodwa ke I do understand ukuthi why enje lo baba ekuthiwa umkhonyovu. Ingoba ungakulo baba ekuthiwa uhlabisa. Angithi uyabona njoba nazi ukuthi enkatheni phela kunamakho. Uma ungekho ngakuhlabisa ugaxele ukhisha ulahlwe eminyango. Ukube kuthiwa akekho ngakuhlabisa ngabe kudala ekhishiwe. Nginitshela nje iqiniso lemsulwa. Loya baba loya ubiza ngosopolitiki akuyena kusopolitiki loya. Akuyena qoba usopolitiki uyena umuntu ofaka amanzi endlini enkatheni loyana. Awukwazi ukuthi uyileader ubehave ngalendlela abehave ngayo lo baba ekuthiwa umkhonyovu uMashobane. Bese kuba nentombazane. Kube nentombazane ekuthiwa uNobesuthu Kazungu. uNobesuthu Kazungu bani? Nobesuthu Kazungu Ntinga. Nobesuthu Kazungu Ntinga owabizelwe enkatheni ukuzoxova elandwa wuye lo baba ekuthiwa umkhonyovu. Emlandela ukuthi akazoxova akanawo ngisho uMatikuletsheni lo sisekuthiwa Nobesuthu. uMatikuletsheni akanawo walandwa wafaka lapha ku EPWP but bamnikeza ama benefit athe xaxa ngoba wabizela ukuzoxova. Enkatheni mawuzoxova uyanikeza imali, mawuzolungisa awunikezwe imali. Ingakho umbono uMashobane enza ngalendlela akenza ngayo. Ubize umkhonto ngeintuthwana ubiza ngayo yonke into ngoba akasiyi leader. Umuntu ozobulala inkatha ke lo yanginitshele mina. Uzobulala inkatha ayiqede nya lo baba ekuthiwa uMashobane. Ubephumile ngobuningi uzwa abanye bekikiza. The most yabantu besifazana abade bekhona lapha izolo. Ubezwa bekikiza bekhuluma lezi zinto ade beyikhuluma. Ilaba vela abazi ukuthi bangena ngocansi. Abanye babo bangena ngendlela engahlelekile. Ingakho nibabona bedefend. Izolo ubulapha kule yamashi. Athi bizo uMashobane kwaqashwa amakhumba awu90 engabe kuvalwa amaphothole imigwaqo lapha ebaqulusini. Kuqashwa inqwaba yamakhumbi ngoba kumele azovimba umkhonto wesizwe. Izolo wena uhambusa uthi KFC banithengele iKFC baninika notshwala nadabo. Endlini ufike nane enganeni zakho. Uyabona ukuthi wenziwa isiphukuphuku uMashobane uvikela ama interest akhe ngawe. Hlahlamba la. Lungisa la. Msuvuma amanye amadoda kweminye imizi afuna ukulwa izimpi zawo ngawe. Uzuku ujabula ugxumbheke phezulu. Anibona ukuthi unenza isilimo. Umuzi kayihlu uyafa uyawa. Kodwa ngapha ulokhu alandela umuntu onomuzi lenseka. Umuzi wemali unemizi all over. iZululand ayinayo imeya. Ngifuna nje ukunitshela leyo nto leyo. uMashobane indlela abehave ngayo inkatha nje uyayibulala uyayiqeda nya. Kodwa njoba ngishilo ukuthi ingoba ungakuhlabisa ingakho enza yonke lento akayenzayo. Ngoba umuntu ongekho ngakuhlabisa aka survive enkatheni. Ingakho enza yonke lento akayithandayo. Ngema lapho. Yimi lo khuluma ko social media. Umfana kaNkomgodole. Kodwa ngiyafika futhi nasendaweni. Hayi ukuthi angifiki. Khuluma ko social media ngiphinde ngifike. Vula umqondo msukuba isiphukuphuku la ekhanda. Hlahlamba. Msuyuzwa umuntu onawo yonke into. Ngiyema lapho. Awuthi ngigibele pheka umbhede ngilale. Bye.